Sanibonani, igama lami ngu-Asanda Mthabela, ngiphuma endaweni yasoLundi, Komphothi Sigodi. Ngineminyaka awu-30. Ngizonisherela ukuthi ngabuya kanjani emendweni. Bengumuntu-ke ukuqala kwami ukujola, ngiqale ngina-16 years old. Bengihlala nogogo, ngikhuliswa ugogo, ngikhule ngumuntu ongenabo abazali, nosisi wami, so 2. Okay, bengumuntu-ke ohamba umhlanga-ke ngoba bengizazi ukuthi ngifunani empilweni since ngazi vele ukuthi ngikhula vele abazali anginabo futhi angibazi. Okay, hhayi Nkosi yami ngikuba ukuthi ngihambele umhlanga-ke ngiyayifundela, ngangifunda u-grade 10. Ngifunde kuba ukuthi ngihlangana noGayi. UGayi ngahlangana naye sasisesontweni. Kwakuyikhathi zogudi kanje, niyazi-ke uma kusuke kuwogudi-ke iy'nkonzo zonke zisuke y'hlangene. Ngihlangane lapho-ke neGayi, asase amanamba ami, nami ngithatha wakhe. Kube ukuthi-ke siyafonelana, yabo. Kushuthi uGayi waba interested kumina. Kushuthi wazama-ke ukubeka amagama-ke. Nami ngalesi khathi sabeka ngamchazela ukuthi ngumuntu okanjani-ke, ngumuntu okhula kanjani. Okay, fine, ngabona ukuthi vele umuntu o-understand-ayo. Naye umfana ngaleso sikhathi wayefunda, kodwa yena wayefunda u-grade 12. Okay, nangempela-ke sithandane nomfana kuze kube kushuthi kufike esikhathini sokuthi umfana manje usefuna ukuba serious, yabo. Hhayi, aqale-ke manje ezekhaya ezocela ukumisa iduku nami. Emakhaya-ke vele sikhula kwenza kanjalo ukuthi uqala ngokumisa iduku ngaphambi kokuthi ezinye izinto y'qhubeke. Hhayi, nangempela-ke amisa iduku kumfana, simisa iduku sinomfana. Uma simisa iduku nomfana, siqhubeke nje into yethu ibe right. Aqale-ke manje naye phela manje-ke usenemithetho akangibekela yona. Nami-ke ngiyaqala-ke nothando, yabo. Izinto ey'ningi sezaqala ziyashintsha since ngumuntu obeyingane ongazi lutho ngothando, yabo. Manje sengithola umuntu o-straight ozongitshela imithetho ukuthi u-1 no-2 no-3 awuwenzi, yabo. Sekumele ukuthi kube ukuthi ngilandela le mithetho-ke. Okay, nangempela-ke sithandane kuze kuthi sengifunda u-grade 12-ke ngiqale ngamitha ngifunda u-grade 11. Mangimitha ngifunda u-grade 11, ngiteta grade 12. Shuthi ngalesi khathi ngisamithi-ke afike kumfana-ke ezosho ukuthi njindla amafutha, azomemeza ekhaya. Nangempela-ke hawu enza izinto ey'fanele-ke. Kushuthi afike umfana ezohlawula-ke sale selobola-ke, yabo. Kube ukuthi useyalobola nje. Okay, fine. Hawu sithandana nomfana bengumuntu-ke kuthi ulobola ngangika-grade 12, ya. Alobola umfana kulungiselele khona lapho umshado. Ngicabanga ukuthi sishade bekuwo-December kanje. Iphepha nje mina lingiphumela ngisemzini yabantu. Hhayi, nangempela sishade kube mnandi nje emshadweni, yonke into ibe right. Sinesivumelwano njalo nomfana ukuthi mina uma ukuthi ngiyaphasa ngiyaqhubeka ngiyafunda. Since wazi ukuthi nginosisi obheke mina, hhayi avume-ke umfana ukuthi hhayi khululeka yonke lonto leyo izokwenzeka. Hhayi, nangempela-ke sishade kube mnandi kube njeyana. Liphume iphepha ngisemzini yabantu la engangishadele khona. Maliphuma iphepha uGela uphasile. Okay, fine, ngijabule. Kuba ukuthi-ke sekumele ukuthi ngikhulume naye-ke phela umfana ngimtshele ukuthi njengesivumelwano-ke ukuthi mina-ke ngiyaqhubeka ngiyafunda. Okay, umfana ngimbona ukuthi yabona akasayizwa-ke manje leyo ukuthi mina ngiyofunda, akasayizwa ngampela. Athi angikhulise ingane. Hayibo. Okay, ngikhulise-ke ingane-ke, anginankinga nokukhulisa ingane yami-ke, ngiyikhulise-ke. Kodwa ngibuka nje ukuthi hawu cha, uzama nje ungibambezela ngamaplani ngoba phela ukhona ugogo wengane bengasala nengane. Kodwa-ke futhi ngingabi nankinga-ke, ngikhulise-ke ingane yami-ke. Kuthi uma isindala phela ngiyabona isindala manje, ngiphinde ngikhulume naye ngisho ukuthi bengisacela ukuthi ngiye ngasesikoleni. Ngaleso sikhathi ashona ugogo lo besikade wayekade sikhulisa. Uma eshona angithi uyakhumbula ukuthi ngithe imina nosisi wami masuba ugogo. Sekumele ukuthi angisazi-ke manje usisi wami sengizomenza njani.
Sekumele ukuthi-ke manje ngibone ukuthi ngenze njani njengasisi omdala. Hhayi, kuba ukuthi ngikhuluma nomamezala, ngiyamchazela ukuthi mamezala, usisi wami njengoba sekushona ugogo bengicela ukuthi ezohlalela ngapha, yabo? Angabi nankinga kumamezala-ke, vele naye wayesazi sonke isitori-ke, avume-ke nangampela simthathe usisi wami sihlale naye. Masihlala naye usisi wami uyakhula and uney'dingo. Lezo y'dingo lezo mina ngaleso sikhathi ngihleli nami, ngihleli la ekhaya. Ngisebenzisa yona le mali encane engisuke nginikwe yona ukuthi ngizame ukumphesha lapha nalaphaya, yabo? Ukuze ngaveli phela ukuthi akanabo abazali esikoleni, yabo? Ngizame umphesha lapha. Ayi, ngibona ukuthi kahle kahle akusiyona impilo engifuna ukuyiphila le yokuthi mina ngizohlupha abantu babantu, ngibafuna iy'mali, yabo? Ngiphinde futhi ngikhulume nomkhwenyana ngisho ukuthi uNkulunkulu wami ngiyacela ukubuyela ngasesikoleni, yabo? Hhayi, ngibona ukuthi yabona akasayizwa-ke nje futhi akayizwa ngampela-ke, akayizwa. Hhayi, ngikhulume noma wakhona, ngimchazele umamezala, ngithi mamezala nginenkinga kanje. Sasivumelene nomkhwenyana ukuthi mase ngishadile uzongithatha. I mean uzongivumela ukuthi ngiyofunda. Kodwa manje akasayizwa indaba yami. Athi hhayi khululeka ngizozama ukukhuluma naye. Kube ukuthi-ke azame ukukhuluma naye, ngibone nje ukuthi izinhlanga yimuka nomoya-ke. Akasayizwa nje leyo ukuthi mina ngiyofunda, akayizwa lokhu kwangampela. Yena ufuna ukuthi mina ngihlale la ekhaya. Okay, aqale-ke manje-ke yabo nje naye useyaqala manje useyashintsha, akasesiyena lo muntu ebengimazi. Hawu, kuthi la ngalimbe because bese ngimbona ukuthi ngathi kukhona oku-wrong asekwenza ngendlela izenzo benza ngayo. Nje bewumuntu ongasabambeki, ubuya late endlini, lento bengasayijwayele ukuyenza. Uma ngimbuza akuvele uzongithatha noma kanjani, yabo? Ngixwaye nje kwakhona lokho. Ngibuke nje ukuthi kahle kahle akusiyini impilo le bengiplanile mina ngeyami impilo. Hhayi, la ngalimbe-ke afike no-girl. Hawu, okay nje futhi ngalelo langa ngikhumbula kahle ngangihleli emnyango, kungene nje imoto engingayazi, kwehle yena, kwehle no-girl. Ngithi cha, ngitshela ukuthi mhlawumbe hhayi kushuthi mhlawumbe iy'hlobo zala ekhaya, yabo? Ngeke phela ngenze kanjalo. Ngitshela ukuthi iy'hlobo zala ekhaya kanti lutho akangibuzanga elangeni, yezwa? Ahambe eyokhuluma noma wakhe ukuthi ufike kanjena nentombazane usacela ukulungiselwa indlu la azolala khona. Ngibona ukuthi uma wakhona akayizwa lento kahle futhi akazi ukuthi uzongitshela kanjani, ukuthi sekukanje. Hhayi, angibize uma wakhona, mengibiza angitshele ukuthi hawu, yazi ngane yami sekukanje. Manje angazi ukuthi mina into engizoyithini le. Kade ngizama ukukhuluma naye ngimbonisa ukuthi i-wrong lento ayenzayo, kodwa ngiyabona ukuthi akezwa mshini. Okay fine, angangeni nje uma wakhona ukuthi uzohamba alungiselela intombazane eze kimina, niyacabanga? Eze kimina ezongitshela ukuthi mina kumele ukuthi ngihambe ngilungiselele intombazane afika nayo, akathandana nayo. Ngikutshela ngentombazane efundile, angithi mina akafuni ukuthi ngifunde. Ngikutshela ngomuntu ofundile, angifundile mina. Angithi ungivalela la ekhaya, akafuni ukuthi ngiqhubeke ngifunde. Hhayi, ngivele ngingayizwa-ke kahle le, kube ukuthi nje ngiyahlanya-ke straight. Hhayi, angabi nandaba-ke, umfana angabi nandaba, ayilungiselele yena, bengene endlini nomuntu wakhe. Angisazi isililo sanandi engangisidinda ubusuku bonke. Hhayi, ngoba ngiyamthanda-ke ngiqhubeke ngibekezele kuze kufike ekuthenini angisafuni ukubekezela ngoba kwase kukhona nengane, yezwa? Ngiphinde ngimtshele futhi ukuthi into akayenzayo angiyithandi futhi i-wrong into ayenzayo kumina since engithathe engazi ukuthi ngumuntu onjani, futhi ngamtshela nami ukuthi nginamaphupho mina ngempilo yami, kodwa still wangivalela amaphupho ami. Hhayi, okay, still anqabe. Ngibona ukuthi lo akangithandi-ke, akangithandi. Kusho ukuthi kuyacaca ukuthi vele uyangiyuza ngoba ukuba uyangithanda ebezongivumela ukuthi mina ngihambe ngiyozama impilo engcono. Anqabe. Hhayi, ugeli-ke lo ofikile, lo ofundile, ohamba ngenqovu yemoto, ababe nengane, nosisi bala ekhaya uyabona ukuthi sebethanda lo girl onemoto.
Mina nje indaba yami nje ayisangenwa. Osisi bakhona-ke bebengahlali lapha, bebengasibo abantu abahlala lapha, nabo bebey'sebenzela, bebefika nje ngaleso sikhathi. Ngibona nje ukuthi yabo indaba yami abasayingeni. Makusuke kufika uma wengane lona omncane kuzojatshulelwa yena nje, kuze kufike ekuthenini athi umfana usefuna ukuthatha owesibili. Ila engaqala khona-ke ngathi angeke kuze kwenzeke, sengibekezele kwanele, ngeke ngize ngikwazi, ngibekezelela into engangiyisi phambili, ngeke ngize ngikwazi, angisafuni ngami. Ila ngathatha khona isinqumo ukuthi cho, hhayi-ke ngami angisafuni-ke ngami. Okay, ngashiya phansi, uma ngishiya phansi ngabuye ngacabanga ukuthi Nkosi yami, ngishiya phansi ngiyaphi? Ngoba ugogo besikade sihlala naye akasekho emhlabeni. Usisi wami ngizomenza njani? Kahle kahle ngizokwenza njani? Yini into engizoyenza-ke manje? Qale-ke manje impilo ibe nzima. Ngikhulume noma wakhona ngifuna uqamba amanga, bengavishe omama o-right, bengithanda-ke. Ngimchazele nje isimo sami, ngimchazele ukuthi angazi ukuthi kuzoba kanjani, kodwa bengicela ukuthi usisi wami ethi ukuhlala la kancane, mina ngihambe ngiyozama ukufuna isikole. It's either ngifuna isikole noma umsebenzi engiyokuthola kuqala. Mase ngi-right yonke into ngizobe sengimthatha-ke usisi wami. Angabi nankinga-ke kuma wakhona-ke. Nangampela-ke asale kusisi wami-ke, ngihambe-ke ngiyofuna isikole. Khona umngane wami-ke engimazi-ke vele ukufunda eThekwini-ke, hhayi-ke ngihambe-ke ngifikele kuyena-ke angizamele isikole, nangampela ngisithole isikole. Ngithi noma ngithola u-NSFAS bengazi vele ukuthi ngiyaphosa, ngiphosela umamezala ubhekelela usisi wami. Yena engangimcelile ukuthi ngisacela ukuthi asale naye-ke, ngenzela ukuthi apheshe lapha nalaphaya. Okay fine, ngifunde ngiqede, kuthi sengiqedile-ke ngithole umsebenzi. Ngaba nenhlahla nje into zami nje, yonke into yami yazi yahamba kahle, kwaba ukuthi ngithole umsebenzi. Uma ngithola umsebenzi, ngathola umsebenzi vele walento engiyifundelile. Ngaqala ukuthi okay fine, sekumele ukuthi manje ngilungise ekhaya-ke. Hhayi, ngalungisa ekhaya, ugeli usesebenza kangcono, yabo? Okay. Ngilokhuze ngihambe-ke ngibuyele manje lapha kumamezala ngiyomcela-ke, sengiyocela usisi wami-ke ngenzela ukuthi abuyele ngapha ngasekhaya, yabo? Vele sengimfunele nesisebenzi, ngimchazele yonke into ukuthi ngibonge nje ukuthi ngiyabonga ukuthi anginakekelele usisi wami. Sengicela ukumthatha-ke manje because sengithole umsebenzi and sengimtholele nanesisebenzi azosala nazo. Hhayi-ke engabi nankinga kuma wakhona, esho futhi ukuthi ebenganankinga noma ngabe behlala ekhaya bengenankinga. Hhayi, nangampela-ke ngimthathe-ke usisi wami-ke asale naso-ke isisebenzi-ke emini-ke, ngiqhubeke-ke mina ngisebenzela kude vele, yabo? Okay, ngisebenze nje ibe right, impilo yami ibe right. Sengihlukene noGayi, ngangeke ngizokwazi ukubekezela la masimo. Ngahlukana kanjalo-ke nomfana. Ngithi uma ngisuke ngibuyele emakhaya ngihambe-ke ngimthathe kusisi wami, sihambe sovakashela umamezala, yabo? Ingane-ke vele wanqaba-ke nayo-ke umfana-ke, washaya phansi ngonyawo, wathi akukho ngane yakhe engizohamba naye, isala la ekhaya. Okay, ngangabi nandaba-ke vele ngoba ngalesa sikhathi vele nami ngangixakekele. Ngihambe-ke sihambe nosisi wami, sihambe so-check-a imamezala, yabo? Uma ngisuke ngifikile ngoba wayesefana nomama ngimina, indlela wayengiphethe ngayo, uthando ayenginika lona, nokuthi angikhulisele usisi wami nje, wayesefana nomama. Okay, nje impilo yami yaba kanjalo-ke, ngaze ngathola uGayi. Yethi angakabi ready-ke for omunye umshado, angifuna ukuqamba amanga, angakabi ready nje for omunye umshado because ngihlukumezekile. Kodwa uGayi engimtholile, Nkosi yami, u-right, uwumuntu othembisayo nje, u-right, uyangihlonipha, uyanginika indawo yami, angifuni ukungasho. Uyanginika indawo yami nje, kumnandi, kodwa-ke angakabi ready for ukuthi ngaphinde ngishade naye ngoba ngiphuma emzimeni, yabo? Kodwa-ke isifundo bengifuna ukusishiyela ababukeli emakhaya ukuthi ukube kuya ngami, ngabe umuntu uya emshadweni kukhona okuncane akakuphethe. Ngoba hhayi, angifuni ukuqamba amanga, umuntu wesilisa ave esishintsha mase sekhaya kubo, uyakushintshela ukuvezela elinye isayidi ubungalazi. Usuthi uyamazi kanti akakwazi. Kanti kungcono uma usuke unesicucu osuke usiphethe, uyakwazi ukusithintitha mase eqala ukukusanganela, uyakwazi ukusithintitha ubone ukuthi wenza njani, ufake la ufaka khona. Engingakusho nje ukuthi abasazoshada ngiyacela Nkosi yami kube ukuthi
it's either ushada ufundile noma khona mhlawumbe okwenzayo noma unanebhizinisi kodwa nje kube khona into oyenzayo ezokukhipha busy. Ngiyabonga kakhulu.